kanti ezemidlalo engikuphathele zona kuleli hora zimi kanje. Kuzolwa abadlali abathathu beMamelodi Sundowns ngokudedela iqatha selisemlonyeni. Ngesikhathi iMagesi enenebula iMamelodi Sundowns ngamagoli 2-1 emdlalweni wamanqamu we-Carling Black Label Knockout Finals obukule mpelasonto eTotsha Stadium esifundazweni sase-Free State. Umbukeli intatheli yezemidlalo u-Arch Anuma ube nengxoxo nabezindaba lapho khona abadlali abathathu ababe nomthelela wokuthi iMamelodi Sundowns idliwe kulo mdlalo. Uthe iMamelodi Sundowns yenze yonke kahle kodwa abahluleke ukuqinisa kwi-defense yabo. Ulande wathi iMamelodi Sundowns ibigxile kakhulu ekuhlaseleni yangaqinisa kwi-defense ingakho bedliwe kulo mdlalo wamanqamu. Umbukeli ucaphune uRoman Williams wathi ibingekho nayo into abangayenza ukuthi kuvimba lamagoli angenile. Ulande wathi uKhuliso Mdawu ubexegese kakhulu ngemuva uhluleke ukulwa noChera Mandayi ofaka ama-assist 2 ila khona aholele ukuthi iMagesi ikora amagoli 2. Umbukeli le ntatheli yezemidlalo iphinde yacaphuna u-Aubrey Modiba noGrant Kekane okubabeka ephutheni lokudliwa kwe-Sundowns. Umbukeli luthini-ke wena uvo lakho mayelana nalolu daba? Ngizocela ubeke uvo lakho kwi-comment section mayelana nalolu daba ebese ngikubona kwenye ividiyo elandelayo. Mina sengiphuma kanje, usale kahle.